Ngontanga, ngiyabehlula ngengoma, banamanga ontanga, ngiyabehlula ngoshamela. Banamanga ontanga, ngiyabehlula ngengoma, banamanga ontanga, ngiyabehlula ngoshamela. Hey, banamanga ontanga, ngiyabehlula ngengoma, banamanga ontanga, ngiyabehlula ngoshamela. Uthi uyinsizwa wena wabaleka, Uthi insizwa, wabalekela, wena wabaleka, uthi insizwa, wabalekela. Uthi uyinsizwa wena wabaleka, uthi insizwa, wabalekela, wena wabaleka. Uthi insizwa. Zinsizwa zangakithi ngiwenze njani amamenemene? Zinsizwa zangakithi ngiwenze njani amaphixiphixi? Bafana bakithi ngiwenze njani amamenemene? Bafana bakithi ngiwenze njani amaphixiphixi? Labafana bangezansi ngengoma, yingakho beyithatha ngenzondo. Labafana bangezansi ngengoma, yingakho bengakhoni. Uma isihlaba kanjena inkunzi encane ngingayikhona na? Uma isihlaba kanjena inkunzi encane ngingayikhona na? Uma isihlaba kanjena inkunzi encane ngingayikhona na? Manini wenze njani? Baba wami benze njani? Wena umkhosi benze njani? Mama wami benze njani? Mkhulu wami benze njani? Gogo wami benze njani? Labafana bangezansi ngengoma, yingakho bengapheli. Kunjalo, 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 bafana baseNewcastle. Zasho zageleza njengamanzi ezathumka nomkhosi. Zihamba ku-N3 ku-fast lane, zihamba ngayo ake sibheke phansi eNewcastle. Ifansi iphethwe ngumbhalo oxamalazayo, umandla sinumlomo abanye bendlele ngaphansi. Ukhona umakhona umfowaphakathi uyinganyana zasejini. Ukhona uvumani bebuloyisa amadoda amaningi edingeke libona edlalayo kulo muzi. Wafike wagina umhlobo, usabela umshana umfowamalinga loyo. Ukhona isibhewu kwandada, ngiyakubiza sibhewu asabela uyilele. Ujoti vision isibalo sedlula ifundisi. Ukhona usibonga umfana omncane umfakankosi. Ukhona umanikiniki umfana omncane. Ujeleza sibonane bathi siqumbeni isisu, ngithi mina sikhumbula. Ukhona undumisa umfazondo umpompolo popola abantu abawazi ukwenza nengakwenza lutho. Bheke phansi kwelakithi eNewcastle sihamba nge-YMC. Ziqinisile ifundisa amazithi, the other man shit is other man gold. Basheshe bahle kanti inkosi ngizwile, basheshe bahle kanti inkosi ngizwile. Ngibe sengigiya ngazo ley'giyo zababomncane umgibe ngoba uyagaxa ugaxa namanikiniki. Ngithi danki mphume mntakakhosi, ngatshela ngithi uphuma le ntotoviyane wena wabusiyisa i-black taxis lengifutha ngayo imihla namalanga. Ngidlulisa ukubonga kulabo abalandelayo: umamshengu uthanda ikhofu uxabiswa ngento emnandi, usilomo Dlamini, uzanele umntakanyoka kanye nondabeni amatshitsho othanda uxolo, i-team green, intombi zomhlaba, Mondi Mhlophe, Petros Mbulu, Olanso Tesi, Thuli Khoza, Nomzamo Mzobe, ubaba induna uKhoza, inkosi uSiphamandla Khumalo emxakeni, Nkanyiso Khumalo, Sicwephe, Celimpilo umlandeli othanda uxolo edumo, Samke saziwayokazi othanda uxolo, umshana kanjiniyela-ke loyo, uNduduzo Sibiye kudula, ushuni wempoqo umfowamphile, usane uMavilakazi kamzala shisanyama, usabelo gciwa lamangobese phansi enyonini, uphumzile Bhungu, u-Andile Mabasa, uCalvin umfokaduza phansi eNewcastle. Yasho ngaphakathi inkunzi emanaphanapha abakade beyinaphaza ngey'nhlamba ko-Facebook omashinga ngomuntu. Ngithi ungalibhekisa ikhanda phansi wenkanyamba ngoba baphila abangani babo. Ngimemeza ngiphakathi eTax Studio ngisenothutani umfowandlovu unjinelo oqhoshe ngemisebenzi yakhe. Baningi ababeka amabala aphendula abamabalabala, kodwa mina ngikufanisa nolwandle egatsheni lona ningahlali ungcono, ungcono kulikhipha ngaphandle. Basheshe bahleka kanti inkosi ngizwile. Basheshe bahleka kanti inkosi ngizwile. Uthumbu kaNomkhosi wayenza indaba, Nomkhosi wazala lo mfana lo. Hhayi mani, abavese beyowuchitha manje ngoba ngeke bezolunga. Kwabule mkhulu, uthini ma ngimemeza kanje? Ngithi hamba njalo siphiwe ntombi yakamatha, ufike oxoxo lompuntempunte njengekhanokushane ziphi ingcele sigodlo samayengane ukuthi akasikanyisele kunzima kule ndima yomculo. Mfokabhilidi, mfokabhilidi, livuka ukuthi idabedabe sebeyishaya inqulu insizwa, eyishaya inqulu umama. Thina sazi iy'nsizwa wesikabiso. Uthini lo mfana? Uthi umfana oza nemvu yimi njalo, umfana oza nemvu. Ngithi gijima xolane mfokamcineko, batshela ukuthi sefikile lo mfana owuhluka. Fika kanye mina kusimba kaleyo nto uma izansi eNewcastle. Yithi insizwa sizweni, yithi insizwa eGabhosha, yithi insizwa kaMdakazi. Kulo nyaka ngaba naye uSakhela umfokashelele, ngaba noKhalvini umfokadluli, ngaba nomama uQhawekazi waDlamini, intuthuko umgabadeli, ukhanto umfana omncane unjinela. Hhayi bafana, siyabanyisa manje sebevumile. Basheshe bahleka kanti inkosi ngizwile. Basheshe bahleka kanti inkosi ngizwile. Wahamba mgqumeni wasibonisa amahlazo wonke umculo amasikandi usefuna ukuzenza wena. Ibo baleka mfana. Uyele emuva boy, yokwenza ama-correction. Ake nibambozeni bafana babona.